Nyoni amaphiko ayo aphephezele njengophephela uphephula konke, uchaba indawo yendiza. Nyoni endize maqede kwaphebezeka konke okubi, somaqhuzu oqhuzulwe konke okuzama ukumqhuzula ekuqhakazeni kwakhe. Ndlondlo wezinyoni efukamela umhlaba wonke ngenhlansi yothando, nhlansi ehlokomalise nkundla zonke. Ndaba zabantu zimbeka kabi zimqhelisa wangagqiza qakala waqhakazisa umhlaba. Indlovu evele kwavevezela izingwe nezingonyama, madoda yamkhothamela sikhondla khondla ovukuze eThekwini kwaye kwazamazama nakwamhlaba uyalingana. Ngiyabuka izimfundiso ezinhle emhlabeni zalingana. Izibongo zoKhozi FM sizibhalelwe nguNomvelo Mlanga, uKhozi FM luhamba phambili. Ngikubingelele mbukeli woKhozi FM TV, igama lami Neliswa kaMhlongo, umsakazi okuthulelwa uhlelo Ubuhle beAfrika njalo ngolesithathu kusukela ku-10 kuze koshaya u-12 ebusuku. Inyanga kaNhlaba, inyanga i-Africa Month, kwi-Africa Day ngomhla 25. Sithe nje ake siqhubeke ngoshunu wokuqhayisa nokuqhakambisa i-Africa nomculo wase-Africa. Namhlanje nginomculi othandwa ohlonishwa umhlaba wonke nase-Afrika yonke, umculi lo osanda kudla umhlanganiso kwama Metro FM Awards la hambe khona ne-Best Jazz Album, indondo yayo i-Best Jazz Album. Uwumuntu kosikhumbuza ukuthi kubalulekile ukuthi sibuyele emasisweni la khona ngikudinga ukuthi ukwikize, ngikudinga ukuthi umemeze yonke into ongakwazi ukuyenza bekuthi sukuma sukuma ukwenze konke, ungisize samukele uParas Sibalikhulu Dlamini. Ngikhulekile sonini nanini, ngikhulekile Mvelinqangi, sibiza wena sezimpilweni zethu, sibiza wena osemkhathini, osemanzini, osemahlathini, osemhlabeni, osemoyeni. Sikhuluma nomoya ohlanzekile ophila kumuntu nomuntu okhona kule ndawo. Sizocela ukukhanya, sizokhuluma ukukhanya, sizokhuluma ubunye nokubambisana ezwenikazi lase-Afrika. Umhlaba ugcwele ukudwanguzela, umhlaba ugcwele imisindo, imimoya yethu igcwele umsindo, kodwa sizokhuluma ukuthula kuwe Somandla. Sikhuluma nawe Jehova oyingcwele. Sikhuluma nawe mnikazi womuntu, wena owazi unwele lomuntu, wena owazi imvelaphi yomuntu, imvelaphi yesilwane, imvelaphi yomoya, imvelaphi yezihlahla, yamanzi, yezinkanyezi, yezinyanga nelanga. Sizobika ukukhanya sithi makukhanyeke ezimpilweni zethu, emndenini yethu, ebantwaneni bethu, kubazali bethu, kuzihlobo nabangani. Sizokhuluma ubunye kuwo wonke umuntu ophilayo. Ndlela zami osibalukhulu, ndlela zami bomalandela, ngikhuluma namafindo ezibophe empilweni yami, masiqaqeke, masiqaqeke nine ngalewe ndawo. Khuluma nani baphathi bamahlathi, khuluma nawe Mvelinqangi, khuluma nawe sonini nanini nanini. Sizibopho zethu maziqaqeke njalo njalo. Ndlela zami cela bakithi masikhanye, masikhanye, masikhanye. Ndlela zami cela bakithi masikhanye. Oh masikhanye Ndlela zami ngicela bakithi masikhanye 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 Ndlela zami ngicela bakithi oh masikhanye yobe yobe ndlela zami cela bakithi masikhanye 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 ndlela zami ngicela bakithi masikhanye oh masikhanye yobe yobe ndlela zami cela bakithi masikhanye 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 ndlela zami ngicela bakithi ngicela bakithi. Makukhona lapha engone khona yobe yobe bodlamini makukhona lapha engone khona yobe wemvelinqa makukhona lapha engone khona yobe yobe Osibalukhulu makaduze lo Ndlovu makukhona lapho sonini nanini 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 na ngisebumnyameni yaso awukhanyiseleni khanyiseleni Ngiyasoba kuwe Ndlela zami ngicela bakithi masikhanye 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 Ndlela zami ngicela bakithi oh. Ndlela zami Ndlela zami masikhanye Nani okholo phathwayo Kunawe kunawe mnikazi womuntu kunawe sonini nanini khuluma nawe Jehova Sebawoti. Zonkakegegege Athi noma ngana linelize lishaya usamculo athi noma ilanga ngawalize coshwe zinguku noma kumnyama kubomvu noma kwehlela kwenyuka sophokophelela phambili oh ngiyafunga ngiyagomela akukho zihibe zizosibamba. Isono sam kulo mhlaba, icala lami, isono sam kulo mhlaba ongenaxolo. Jesus. Noma nganalinelize shayusamco athi noma ilanga ngawalizwe coshwa zinguku, noma kumnyama kubomvu, noma kwehlela kwanyuka, sopokophelela phambili. Oh, ngiyafunga ngiyakamela, akukho zihiba zizosibamba. Isono sam kulo mhlaba, icala lami, isono sam kulo mhlaba wongenaxolo, isono sam kulo mhlaba, icala lami, Somandla, isono sam kulo mhlaba, emhlabeni. Sava fui Isono sami, isono sami kulo mhlaba, kulo mhlaba ongenaxolo. Ngibuza kini kwabaselange, ngibuza kini nisezansi, isono sami emhlabeni, emhlabeni ongena, isono sami kulo mhlaba, icala lami, Somandla, isono sami emhlabeni ongenaxolo. Anginayo indlela yokuchaza ubuhle bakho, ngoba nayo leyo ndlela iyaphela. Anginalicebo lokukuthengela uphahla, Ngoba ngelinye ilanga liyokuba ngingabhala inkondlo noma ngiqephuze kukhala izinsizwa, ngingalawula izulu holini kungcono ngicule le ngoma, kungcono ngicule le ngoma, kungcono ngicule njengemoto kanokusho ethi ngama ilale izinkukhu njengefudumalo yehlobo, uthi ungaselele bukufica ubusika. Ngingabhala inkondlo nomuntu ngiqephuze kukhala izinsizwa, ngingalawula izulu holini liphenye, kungcono ngicule le ngoma, kungcono ngicule le ngoma, kungcono ngicule njengomfula ugeleza moya wami uyaphila, ngiyajabula mangina. Ladies and gentlemen, Nhlaka Keys. Ngingabhala ikondlo nomuntu ngiqephuze kukhala izinsizwa, ngingalawula izulu holini liphenye, kungcono ngicule le ngoma, kungcono ngicule le ngoma, kungcono. Sengicula njengomfula. Ladies and gentlemen, igama nguPharasi Walikhulu wakwaDlamini. From the first song to this one, it's all from Ingoma Busuku. I'll be with you just in a few. Ngiqinisekile ukuthi kuhlasimula umzimba kuwena njengoba kade kuhlasimula umzimba kumina after those performances. Paras, oh my word. Beautiful, beautiful, beautiful. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu ukuthi ube namhlanje uzosibungazisa usuku lwe-Africa, i-Africa Day, i-Africa Month. Usanda kuperforma amaculo akho amathathu aphuma kwi-album yakho. Ngicela ungitshele kabanzi nje ngawo la maculo amathathu osanda ukuwaperforma. Oh, siyabonga, siyabingelela. Thanks for being here. Siyabonga kakhulu to Khozi TV and the SABC. Amaculo asuka from i-album yami Ingoma Busuku. Ingoma yokuqala esivule ngayo iyona ngoma okuvulwa ngayo kwi-album. Ogama layo ithi Yobe. Kahle kahle umkhuleko nje. Umkhuleko, into eyenza ukuthi siqale ngaleyo ngoma, yonke into iqala ngokukhuleka. Uma ufika emzini womuntu uzongena uzobingelela, uyakhuleka. Uyibike ukuthi ewe uyabo koDlamini. Uyabo? So umkhuleko nje wokubonga, wokutusa, wokunxusa uSomandla ukuthi Nkosi, kungabe ngidlule ey'ntweni ey'thize zasekhaya or izinto ey'thize engingazazi nami, engingayiqondi. Kodwa mekuwukuthi futhi ngijezela izono zobabomkhulu nogogo, iyobe Somandla. Sicela kukhanye nayo yonke into eyenzakalayo emhlabeni nje, eyenzakalayo kulesi sikhathi samanje, kusukela esikhathini sakudala namanje, siyawucela umkhuleko ukuthi makukhanye. Ingoma yesibili kwi-album, it features officially ubaba ubhuti wethu, ubhuti wami uCameron Ward from Cape Town. He's a guitarist. Igama layo ithi Sono Sami. After umkhuleko ithi noma ngabe sekunjani, ngisho ilanga ngabe kuthiwa sekunjani-ke, ngisho kuthiwa selishaya uzamcolo, ilanga licoshwe izinkukhu, kube njani. Mina nawe nabantu emnyango solibele siphokophelele phambili njalo njalo. Igama layo nayo ithi Sono Sami. And then esithathu esivale ngayo manje kwi album, i bonus track, ingoma yokugcina, ithi le ngoma ngithi mina it's a Zulu R&B song, it's a Zulu love song. Ithi le ngoma kukho konke osekwenzekile, sithandwa senhliziyo, singamane ngibhale le ngoma, ngicule yona okungcono, because amagama mancane ukuveza into engiyizwayo nengiyifilayo nengiyifisayo ngawe. Also it features kwi-album, ifeaturishe ubhuti uMondli Ngcobo. So all these three songs and nazo zonke lezi engizozenza ziqhamuka from the album produced by Dr. Nduduzo Makhathini, executively produced by Linda Skhakhane, from Ubuntu Music Records, from SK Music Records, from Gundu. Those are three companies. Yeah. Beautiful. Yona le album yakhe yokuqala ngqa. Yebo, it's my debut album. Debut album, angithi. First album. Yebo, impela. Ngifuna ukwazi ingqinamba obhekane nazo ngenkathi uyihlanganisa le album, nokuthi ukwaze kanjani ukuthi uzi overcome lezo ingqinamba. Mhlawumbe into yokuqala engingayisho ukuthi experience, amava ayisikhathi. Enough experience idinga isikhathi. Right? So le album iphume ngo-2025. Kodwa mina ngaqala ukuthi ngithi ngididiyele i-album ngo-2020, ngo-2013. So sikhuluma la ngoba sikhuluma ngo-13 years, eh? Yeah. Ngesilungu bathi patience is virtue. Mina nami ngisho njalo. So ingqinamba ezibe khona yilukuluku nje lokuthi sengihleli ne-album, ziningi ingoma engayifakanga. In fact safaka ingoma eyodwa from lokho esakwenza last time. Kodwa sifake ingoma eyodwa noma sonto. Nakhona uma uthi uyawuzwa lo wale wangalesa sikhathi nalo wamanje, abafani. Uyabo. So ngicabanga ukuthi ingqinamba ezibe khona ezokuba nelukuluku, anxiety yokuthi usukhona umsebenzi, yini ungaphumi. And akekho othi no, umsebenzi wakho ungaphumi. Kusawuwena mubuza kuthiwa ndoda siyokhipha umsebenzi, uthi I know. So ngicabanga ukuthi angiyisoli ngokulinda sonke lesi sikhathi, okuhle nomusa libele kusilandela njalo njalo. So sikhulekele okuhle nomusa even more and more and more. Ngesilungu kuthiwa good things take time. Angithi. So it's a good thing ethatha isikhathi, kodwa siyabonga ukuthi sifikile ngoba iyasibusisa le album. Umuntu obhala nowenza ingoma kakhulu ngolimi lwesiZulu. And njengoba kade ngiqalile bengisho ukuthi umuntu othandwayo nowaziwayo umhlaba wonke. Khona abantu abaningi manje abasendimeni yomculo abasabayo ukubhala ngesiZulu noma ngolimi lwabo lwasekhaya, ngoba basaba ukuthi, ayi, uma ngifuna ukuya ngale ngaphesheya kwey'lwandle, umculo wami angeke baze bawazi noma angeke baze bakwazi ukuzwa ukuthi ngithini emculweni wami, so ngiyasaba ukwenza njalo. So for umuntu okanjalo ungathini kuyena, ngoba wena ukwazile ukwenza kade use-Switzerland, so ngena khona lapho, kodwa ukwazile ukwenza, kodwa umuntu osabayo ukwenza ungathini kuyena? Mfowethu, dadewethu, yenza sure ukuthi wenza ngendlela esizokuzwa kangcono kunokuthi wenze ngendlela ofuna ukublenda in, ukhuluma isilungu ucabanga ukuthi bazovele bangakuzwa, mfethu. Bese mina ngiyaqhamuka ngithi, "Wayindinda washo phela." But nah man, we want that one. We go to overseas, so yeah. Le ngoma esizoya kuyona manje is Isiponono, inspirishwa ubaba Jabu Khanyile kakhulu. Isono Sami is inspired by Ingqalabutho Eziwu2, which is igroup yokuqala, oGandaganda, ama Soul Brothers. Kwi chorus muza ngifaka isibibithwane lapha, ngicabanga ama Soul Brothers, but la ekuqaleni ngicabanga ubaba Shaluza Max. So fike sithi Isiponono ingoma yentombi, yabo, ngikhuluma ngesimadzatsa, yabo. So kufana kamashu ngiyeza eMlazi ngizosho ukuthi nasi isiponono, yabo, so babe la. Nazo. And then we last but one song is Imbeba Nebuzi, leya ngode ngikhuluma ngayo ukuthi ubuntu, asenze ubuntu, musa ukubika imbiba nebuzi, musa ukwenza izaba ulibe licasha ngeyithupha. Mefanele ukunikeza imali yami, kade uthe uzokunika ngomsombuluko imali yami, ngikunikeza imali yami. Uma ukuthi uyabona na on Sunday ukuthi akwenzeki, ngifonele or ungifonele usho, mfethu, ukuthi, "Hey mfethu, hey mpintshami, la nala nala engathi kuyaqhuzukeka." Ah, mfethu, angizile ngokuzolwa la, kodwa inkinga iqala uma usuzobika imbiba nebuzi, usuzobika izaba, nakho konke okunye. Sifuna ubuntu bethu njengoba we Africa Month, sifuna ubuntu bethu. Ikhuluma ngalokho ukuthi mase sifuna ubuntu bethu, mesifuna umhlaba wethu, babika imbuba, babika imbiba, babika ibuzi abaphethe izwe, abaphethe umhlaba. Isikhathi esiningi ondlebe ikhanyila, uyabo. Then eyokugcina, ingoma, one of the coming and big songs in the album is Iswelewele. Kahle kahle it addresses menace in the cities. Kwabangazi iswelewele, iswelewele isiphithiphithi. So it says thatha isikhathi sokuthi uphume uhambe. Uma ngabe ukuthi unamakhaya, hamba emakhaya. Mekuthi awunawo amakhaya, zama ukuthi uqongelele ukuthi uwakhande. Mekuthi kanjani, kodwa thola isikhathi sokuthi ubuye uhambe uye ko ngabe se uye Drakensberg, ngabe uyaphi, uhambe emahlathini kwekunezilwane, kunamanzi, kunomoya, kunezihlahla. Uma uthanda futhi ukhumule enye into esike engithi wonke umuntu, I challenge you and me and wonke umuntu ukuthi siye sizame, uma ufika nje endlini, egcekeni, uvele uyihambele ngenyawo, akuhlabe lamatshe asendlini yakho, yabo, uyihambele nje ngenyawo. Amabhodlela usasha bathi. No, ungahambi endaweni ezokulimaza. Ungahambi mizokulimaza. No, don't. Kodwa uma ngabe ungeke ulimale, ungeke awuhambe nje, ulibele uhamba kanje le comfortably, yabo, nje just a bit of reconnection to ilokhuzana, yabo. So it addresses lezo zinto lezo ukuthi asibuyeleni, sithole ithuba lokuthi sirecoup, sithole ithuba lokuthi sibe empty, sikhiphe okudala, so that sizokwazi ukuthi sizale okusha, because Ingoma Busuku is about that. Yeah, beautiful man. Ayike ake ngidede mina ngikunikeze inkundla uqhubeke usinandise ngomculo omnandi. Oh. Abemakhuluma mahlazi emva kwendaba athi, "Yeyo wena mfana." Uyingqongqo. Phethu ungazi le ntombi into kahle kulezi Isibonono into zami le. Abemakhuluma lomahlasi emva kwendawo. Athi yena bana uyingqongqo. Ngiphethe ungozi lwentombi induku enhle gawulwe zizwe. Isibonono into zami lezi uma zinyalutho ubuhle bembali entwasahlobo. Isibonono into zami lezi ilama lidile sukile into. Isibonono into zami lezi uma zinyalutho. Ngikuteketisa njena ngoba ngikufuna eduze kwami. Hlala eduze kwami. Ngikuteketisa njena ngoba ngikufuna eduze kwami. Hlala eduze kwami ngane yabantu. Abemakholo umalume ahlaziye emva kwendawo. Athi ye wena mfana uyingqongqo. Ngiphethe ungwazi lwentombi induku enhle kakhulu esizweni. Isibonono into zami lezi. Uma sinyalutho ubuhle bembali entwasa. Athi isibonono into zami lezi. Ilamba lihlile suyile intombi. Isibonono into zami lezi. Wamuhle wentombi ngathi ugeza ngobisi. Isibonono into zami lezi. Ilamba lilile suyile intombi. Into zami lezi. Ngikhuluma ngengwayi. Isibonono into zami lezi. Ngikhuluma ngesibonono sami. Isibonono into zami lezi. Awasho ubaba uJabu ukhanyile. Uthi isibonono into zami lezi. Into zami lezi, into zami lezi. Isibonono into zami lezi. 10 times love, oh, wengane yabantu. Oh, that's what I call my fiance. Ngifuna wena ngane yabantu, ngane yabantu. Uthi isibonono into zami lezi. Ngikhuluma ngengcayi. Isibonono into zami lezi. Ilanga lihlile suyile intombi. Isibonono into zami lezi. Mawungaboleka umakhelwane imali uzothola inkinga, kungcono mnane. Wo, mawungaboleka umakhelwane imali uzokulunguza ngamawindi we, kungcono mnane. Fika impule kungcono umsiselo umakhelwane wakho. Ufika izinkinga we, kungcono mnane umakhelwane wakho. Mangabona umakhelwane wakho, wowo, kungcono mnanele noma ngabe uyambolekisela. Abamona Lisa laba, abamona Lisa laba. Ey, amahlafune kwavuma way. Kungcono umsiselo makhelwane. Mase ngifuna imali yami wabika ibuzi. Wo ngifuna imali yami, ngifuna imali. Mase ngifuna imali yami wabika ibuzi. Oh ngifuna imali yami, ngifuna inkeci. Wemakhelwane wami wabika ibuzi. Khuluma nawe wena unginkece yami. Sengifuna umhlaba wami wabika ibuzi. Oh ngifuna imali yami. Oh baba wethu emali. Oh baba wethu emali. Babe oh garden boy. Emakishini okhokho bethu babehondisha mebebuza ukuthi umhlaba wethu uphi babikibuzi. Sengifuna umhlaba wami, sengifuna ubuntu bami. Oh, angabole umakhelwane wami. Oh, mangabole umakhelwane babiki. Wabika ibuzi. Sengifuna imali yami wabika ibuzi. Womfana womlungu funa umhlaba wami. Ngifuna ubuntu bami. Afrika yonkana ifuna ubuntu bayo, umhlaba wayo, inkolo yayo. Oh, ngifuna imali yami, ngifuna imali. Wabika imbiba, wabika ibuzi. Ngoma yokugcina kwi-album, it features Linda Sikhakhane. Igama layo ithi Isiwelewele. Siyabonga kakhulu kuKhozi FM, kuKhozi TV, to SABC, to wonke umuntu obukayo emakhaya, everywhere lapho enihleli khona. Siyabonga kakhulu. Igama lami nguPharas Balikhulu wakwaDlamini. Hey, wamnandi, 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 wamnandi umculo. Ngibonile lapha Sibalikhulu ukuthi ngathi uney'nsiza zokuthi umculo unandise, ube mnandi more than umnandi ngayo noma ngendlela omnandi ngayo. Lezi iy'nsiza lezi siyibiza ngani? Siyibiza ngani? So leyo iphethe nje Le. No, the other one. The kuqala. Le. Iqanda, egg shaker. So these are shakers. Nale futhi it's a shaker. Nayo futhi le. These shakers, ngizothini, life has got rhythm. In fact, rhythm is in everything. Like if you, uma kuthiwa ubala iy'step zakho njengoba uhamba, ubala iy'step, ubala iy'step, uzogcina ubone ukuthi hayibo, kune-rhythm engihamba ngayo. Ungagcina uzama ukucula kuyona. Yeah, so asiza kwi-rhythm. Ngu-drummer. So ngivela ngathi niyazi ngokuthi ngiphathe ngize nama-shaker, yabo. Iphutha engilenzile ukukhohlwa i-rain stick, yabo. Yeah, but in fact bekuyiphutha lami, kodwa bengasiphutha lomculo. Umculo u-right, alikho iphutha, but so these are shakers. Yeah, angizame nami. So Hey. Aw, ngibambile, ngibambile. Ngaphambi kokuba ngikudedele. Njengoba sibungaza iAfrica Day, suku lweAfrika, ngifuna ukwazi umyalezo nawo for ama-Afrika. Imiyalezo izimbalwa nje izinto mina engikuzona. Eyokuqala, ubuntu. Singabukhohlwa ubuntu. Izinto zethu bayithatha, imicebo yethu, amagugu ethu bawathatha sibhizi nobuntu. Sangabe sisabona ukuthi amakapitali baya-capitalize. Uyabo, thina sama socialites, uyabo. So kukho konke esidlula kukona as iAfrica, as isizwe nesizwe eAfrica, eSouth Africa, singakukhohlwa ubuntu. Kuyo yonke indlela esizama ukulungisa ngayo isizwe nezwe lethu lase South Africa noma lase Africa, singabukhohlwa ubuntu. Singakukhohlwa ukuthandana. Ama-Afrika ngokushare, ngokuphana ngezipho. Singakukhohlwa. Yazi ise-Afrika kuphela lapho obonayo ukuthi yazi lento yokubingelela bayenza kube ngizothini, bayenza kube ingqikithi noma bayenza kube indlela esiphila ngayo. Kwamanye amazwe mesihambile sengaphandle uzuxakeka ukuthi awuyilwane yini lezi. Uyabo, ngoba nje mebekubona nje ababingeleli bebodwa babinge. So ukuthandana, ubuntu, ukuvikelana, but ikakhulukazi kuzo zonke inhlanga, kubo bonke abantu, kubo bonke ubulili. Lento yokuhlukumezana is not the one, akusiyona. Akusiyona. Siyokhuluma, sikhulume, kusafanele sikhulume, even kusafanele siyishumayele, ngoba neBhayibheli safica likhona, khona abadlula 200 years ago selikhona. Namanje kushunyayelwe lo verse. Asilishumayele, silishumayele, kodwa futhi singagcini ngokushumayela, senzeni, yabo, kube into yokubambisana komunye nomunye. Nami ngiwumuntu wesilisa, angibambisane nawe mama, yabo. Nawe futhi umuntu wesimame, bambisana nami. Kodwa singayizami lento yomdonsiswano, ngoba iyona le mdonsiswano eyenza kugcine sekuqhuma o-GBV. Bafowethu, njengomuntu wesilisa mina ngithi mina GBV is a no no. Child abuse is a no no. Old women and obogogo, omkhulu, i-abuse yabo, abo auntie, abo mama is a no no. So ngiyacela nathi ke sizamayo ukuyenza siyishumayele more, nathi futhi bantu besimame sibe more vigilant, yabo, sigade, sibuke, singa-relax. Siyabo. Ake sisivala kanjalo isiqephu sethu sanamhlanje soKhozi FM TV, umhla 25 May, iAfrica Day. Ngithembeke ukuthi uyidle kahle, wayispenda kamnandi umhla 25 May, futhi usuku lokubungaza iformation of iAfrican Union, eyaziwa njenge African or eyayaziwa njenge Organization of African Unity. Usuku lolo lusikhumbuza ukuthi uma sihlangene siyimbumba kuningi okuhle esingakwenza. Ayike, kusukela kumina uNeliswa kaMhlongo, ngikuthanda isicefe, ngizokubona kwisiqephu sethu esilandelayo. Okwamanje, bye bye.